Sanibonani kuseni uMabiyela nkosikazi kaMthembu. Kade ngisesibhedlela eShowe eLabour Ward. Kunomntwana ofikile izolo emhlabeni. Uma efika lo mntwana unobulili obubili. Umoya wami uthintekile kakhulu uma ngizwa indaba yalomntwana. Ngibonile ke futhi uNkulunkulu ngifisa engathi angasithethelela, ngoba nami ngiyibala nabantu abakhuluma kakhulu makuya kubantu laba abaphendula ubulili. Abanye bazenza abantu besifazane bengabesilisa, abanye bezenza abesilisa bengabantu besifazane. Ngumuntu oye engakhulumi ngendlela elungile, kodwa namhlanje inhliziyo yami ithintekile kakhulu ngoba awazi ukuthi obusiswe ngakho ingoba wena wenzeni kwakufanele wena. Akekho umuntu ongama athi yena uyazi ukuthi wayenikwe lokhu ngoba kwakufanele noma ingoba wenza kahle. Wonke umuntu umukela lokhu asuke bisuswe ngakho. Kuthiwa kuthatha izinyanga ezintathu ukubuya ama-result ukuthi ama-hormones omntwana awana, ngazi izinto ezikanjalo. Ngoba akanazi inqwaku, itoto ikhona bese ngenzansi kwakhona khona umsele. Unabo bobabili. Ngiyaqala ukuyizwa kodwa ngiyacela engathi singathandaza. Engathi kunokuthi sikhulume kakhulu ngezinto ezimbi ezehlela abanye abantu. Singaye sithandaze. Sicele uNkulunkulu ukuthi noma sonile kangaka kodwa singabantwana bakhe akashaye iphozisi. Angeke ngize ngikhulume ngixile kakhulu kodwa ngithintekile nje, ilokho engingakusho. Inhliziyo yami ithintekile kakhulu. Ngithintekile nje kakhulu. Bengilayi ngenza ukuthi siyacela uma uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, ucofa subscribe button kule channel yethu. Engenza ukuthi-ke uma biyela kuganele kwaMthembu uyachaza-ke ngodaba lomntwana ofike nobulili obubili-ke emhlabeni. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda ihlangana laphayana kwi-comment section sizova lwakho ukuthi uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kulezi ndaba ezithuse abaningi. Mina-ke nawe ngenza ukuthi siphinde sihlangana kwividiyo elandelayo. Danko.